Emakosini Kamaku Lisedi Lehanya. Please don't forget to like and subscribe to Amabutho Umhlambululi. Please don't forget to like, don't just view. Like you press lesandla S10, yeah. Lesandla S10, please press, and then comment. Uthi ngiyabonga ngemfundiso noma uthi uyabheda, comment noma ungathini. Comment ngiyanicela. Umhlambululi uzokhuluma ngendaba la. Hey, ndathanda ukuthwasa, ndathanda ubaba profite. Anazi ukuthi kumnandi kanjani, siyafisa kanjani ukufana nani, ningabi nendaba nje sithi masidlula sinibone nje ukuthi hayi nisebumnandini nizithole endaweni ezinhle. Now lama sides lawo engizokhuluma ngawo abantu sebazitshelile ngawo kakhulu. Lalela, kunale side le yeyindlebe and engiyitholayo kakhulu ebantwaneni bakamoya. Umuntu athola thi indlebe zami zikhala njengesigubhu noma ziyaluma kakhulu mangikhuleka noma buka ngiyaklinwa umzimba, system yakhe iyaklinwa ngokamoya. Uma udlana noma yini ngokamoya usenkingeni. Ndidla sweet ndiphuza utshwala nenza zonke, hayi cha nivumelekile ukuyenza lokho, kodwa namhlanje niphupha izinto ezibhedayo ngoba nidla noma yini iyangena ifika ihlale la esifubeni kuba amatheketheke, uzizwe mawufinya uzwe indlebe yakhe ithi wazi ukuthi udinga ugaba, kwamele ugabe. Amaphupho akho ayabheda, kwamele ugabe. Not every sound yasendlebeni mawuthandaza ungcolile indlozi lakho lesitshela ukuthi hey akagabe lo muntu ngoba ungcolile la esifubeni. Kuyagezwa, isystem iyagezwa, uyayishaya uclean isystem mawufuna into zikamoya. Kubuye futhi kube nalabantu laba abaphuphayo, ay manje mawuphupha kakhulu kusho ukuthi unesithunya noma unedlozi noma kwamele ulapha abantu. Uyazi ukuphupha kakhulu is not normal and akukho right ngempela. Hey, kukhona abantu abaphila ngephupho and abakhona ukuhlukanisa isibonakaliso nephupho. Yazi isibonakaliso into enjani? Ngathi mangihleli sone ezinye ibonakaliso futhi mawuhleli zizo yenza ngathi uzo lobuthongo man, you can't ignore, but ekuvaleni kwakhe amehlo kuvela into eso uphaphame uthi uyavala iqhubeke ngenye into. Lapho isithunya sisuke siyakutravelisa ngokamoya. So it doesn't mean ukuthi uma uphupha njalo it's a nice thing. Uyazi ngiphupha kaye once in a while, imonth yaphela ngaphuphanga, kodwa the day ngiphupha ngoqo. So wazi ukuthi mawuhlezi uphupha awukakalapheki ngoba inkulumo yakhona uyakwazi ukuyikhuluma. Ithi ngishifte kancane kulesihloko ngingene kwindaba yani yokukhuleka. Yekelani ukukhulekela intwende. Mawufuna imali batshela ukuthi ufuna imali. Mawufuna izingane zakho ukuthi zibe protected, khuluma ube straightforward. Yekelani into yokudrayo uhlanganisa umkhuleko ube into eningi unnecessary. Same applies nama sides wabantu abanesithunywa sewa too much and awakaze mina ngipesense ukuthi isho ukuthi unesithunywa. Makube unesiphiwo omunye angabi naso leso siphiwo ngoba mina I believe ukuthi everyone unaso isiphiwo ukuthi ziza different. Uma lo ongenaso isiphiwo sokuthi uzosebenza ngabantu makangcolile isystem yakhe uyahlukile nami njengami. Into ekhona ukuthi gabani futhani gezani.
So don't tell yourself with mawuphupha uphuphiswa because of maningi amacala ekufanele kuwasolve. Uzuphuphele nabantu manje. Yes, kunamacala ekufanele uwasolve awakho into othi ukuthi uzokwazi ukukhululeka uzithole ufana nabo umhlambululi. Angithi kuyazwakala. So ama-signs wokuthi uyaphupha kakhulu awukosi. Abanye futhi baluzeka amaphupho because of dala bakuphuphisa. Kodwa ukuyenzi lokho ekufanele abakuphuphisa kona. Umuntu uyaphupha ibhayi uchazwa yibi bakugcoke kanje athi yazigogo ke ngayiphupha le jazi oligqokile and then mina ngiligqokile ngilenzile ngiliphuphile ngalenza wena usangitshela into ya 1 year back aniyeke ukudlala yekelani ukudlala and ngayikhuluma einganini please ibhekeni ngoba nina ingqondo zenu zishaya umjolo. Umjolo nemishado seni-disable la ingqondweni. Ngicela please ey'nganeni ningenzeleni i-flavor. I-favor. Ningenzeleni i-favor. Please, ngicela ninakeni iy'ngane ukuthi zikhula kanjani. Iy'ngane mazizalwa zizalweke kanjani. There's a video la ngikhulume khona, you can go check. Ukuthi kukhona abantwana abangazalwa njengabanye abantwana kuzaleke nje normal. Kukhona abantwana abathatha isikhathi ukuthi bafike emhlabeni. Kukhona abantwana abafika ngokusheshsha emhlabeni before and after time. Kunabantwana abazalwa abamhlophe impuphu. Kunabantwana abazalwa ngeplacenta leyo ingubo. Kunabantwana abama-twins elinye lihambe emhlabeni. Kunabantwana abazaleka ngenye indlela. Please ala ukuthi nisigcinele lezo ingelosi. Ningalinge nizishadise zize zikhule ziyoshada zoba yipoko zibe abathakathi kweminye imizi. Yenzani ishow